Kachani. Kachani. Koko. Bani. Ngustulo. Oh, stulo. Yes. Koko. Kunjani Kachani? Yapila stulo. Kwapile Kachani? Yapila. Yapila mtani. Mtamu stulo. Lo mtami challenge yami uvuka everyday awukhulume sikuthi uma kanje nje ozile emsebenzini wakho indaba mtani. Kodwa yohlala kwa la sasabonani yazi. Ngisacela phela ungiboneke ibhavu mani ke ngiwatsha ngethu izimpahlanyana kwami laphana eyami idabukile ekuseni. Bafo. Indithi yokuwatsha mtani. Into engiyasebenzisa manje sengiphuma vele khona lapha ngihamba. 20 lotshala? Alo 20 yo. Okay, mtala uzonsendela zona bye bye lo. Siyatholakala sesifana ku YouTube. Hayi zabikho. Indithi busy manje. Hawu, mtala ubhizi kanjani indithi lena nje? Indithi ngiyasebenzisa ngifuna ukwatsha. Uwatsha kanjani? 2 minutes kuphela ngifuna ukwenze mani kuke bending ngani. Webending. Ikhopha impahla zethu kuphela, ngifuna zethu kuphela. Ufisa ukudla Kachani? Ufisa ukudla? Na usikhathi wrong man. But uyakwazi ukuthi ungafa ungcwatshwa yini abantu Kachani? Atheli drink kuphela. Hayi Kachani, ukhombisile vele ukuthi awufuni nokudla kwakho. Kachani. Atheli drink kuphela. Njalo vele mdala. Drink kuphela. Vele athi ayisoyami abantu abanikazi. Hayi kulungile mdala. Abanikazi. Ya kulungile.